Didi, yazi ngikhulumile nobaba ngendaba le yokuthi usebenze la and ngathi akuhambanga kahle. So sera goreng? Nami angazi kahle hle ngoba akanqabanga yabo akasho ukuthi hayi cha angimfuni la but ngathi kuningi okwenzakalayo ekhaya so ziningi izinto azicabangayo naye so akanginikezanga nje ithuba lokuthi ngikhulume izinto eziningi. Kodwa yazini ngizozama futhi ukukhuluma naye yabo. Ngiyazi mina ukuthi ufuna ngimsoft so khona enye engele ngizomngena ngayo. So khuleka ukukhuluma naye. Lini noba tupis nayo la? Oh, ke diyo sa ko sekolong wa bona ke bona ke marketing le public relations. Feta ke tsore ke tlhope efeng ka gore go ntse hela. Okay. Yeah, so marketing ke body advertising yana wa tlhaloganya. Yeah. And then public relations yone tsa maka di kamano. Okay. Le go berekisana le batho wa bona dingana tseo. Yeah. Di go ditaka le hatsi. Yeah. Yeah. I mean ngicabanga ukuthi public relations into zakho. Kanete. Yeah, phela wena unalendlela yokukhuluma nomuntu yabona umenza feel special kodwa same time umdayisela iproduct yabo. Yeah, into zakho ke lezo ngayishaya public relations. Yeah, ngayishaya. Yo. Yeah. Ngazi exciting lezi zinto. Uma sengibona izinto ekanje vele ngifise ngabe nami ngingabuyela evarsity.